Hey hey hey, uBongekile lo, nginiphathele umgosi wakamumva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Umculi owaphuma esibili emncintiswaneni ama-Idols SA ngonyaka odlule uSnezi uthi kuvele kwazicacela ukuthi uzokwenza umculo wokholo. USnezi Msomi odabuka eMlazi wakhala ngaphansi emzuliswaneni wokugcina owawinwa nguLuyolo. Ngesikhathi umncintiswano usuya ngasekusongweni wakhipha ingoma yokholo ethi Kungumusa. Kuvele kwazicacela ukuthi ngizokwenza umculo wokholo, kusho yena. Uthe weneme kakhulu ngendlela ingoma yakhe eyenza ngayo njengoba abantu bayithakasela. Ihambe kahle kakhulu futhi isahamba kahle namanje. Kuyamangaza ukuthi uNkulunkulu ubuye asebenze kanjani. Abantu bangamukele ngezandla ezimhlophe ngesikhathi ngiyonandisa komunye umcimbi eNorth West ngoDisemba kuphuzwa kuwo. Kwangimangaza ukubezwa beyicula. Ngiyabonga ngokungeseka ngisho nangemuva kwama-Idols SA, kusho yena ethi uNosipho wake waba kulo mncintiswano ofake isandla kuyona. Uthe yize umculo omusha usendleleni kodwa kuzomele aqale alinde uLuyolo kukhiphe yena kuqala. Bobabili bathole inkontileka zokuqopha enkampanini eyodwa iGallo Records. Uthe nakuba kulo mncintiswano kumkhulisa kakhulu njengomculi. Bengijwayele ukucula ngemumva ngilekelela abanye. Kungizumile ukuba phambili. Bengazi ukuthi ubani bani uzongibiza ngiyocula kodwa manje amatafula ashintshile sekuyimi phambili. Kungikhulisile ukufunda ukuthi wenza kanjani ukuthi umculo wakho ube mnandi. Lo mculo osebenze nabaculi okubalwa kubo uBrenda Mtambo, Dumi Mkokstad, uJumbo, uThina Zungu, uMalusi Mbokazi, isekhwayeni yama-Crown Gospel Awards nakwi-Gospel Goes Classical. Uthe ngokuphuma esibili akaziboni njengesahluleki. Ukuba sendaweni yesibili kusho ukuthi nginqobile. Umehluko umklomelo otholwe nguLuyolo. Angifani nomuntu ophume ekuqaleni noma kwi-Theatre Week. Njengoba ngenyanga ezayo kuqala inhlolokhono kwabafuna ukungenelela ama-Idols SA, uthe into ebalulekile ukuthi uzethembe futhi ungathuswa ngabanye bese uzama ukubacindezela. Inhlolokhono izoqala eKapa ngoFebruwari 1, eThekwini izoba ngoFebruwari 22 eNorth Beach e-Amphitheatre.